Sanibonani bakwethu, nginibingelele kuyona i-channel yethu le iSiyabde TV. Mangabe uqala kuba la ekhaya nje sicela ukuthi ulicindezele ibutton leli libove elibhalwe yena ku subscribe. Upressa nayo ke bell uzowathola ama notifications noma ngabe nini noma ngi-upload ivideo bafethu. Ngiyacela kakhulu ukuthi ningeseke ni subscribe nje khona la ekhaya ukuze nami ngikwazi ukuthi ngiqhubekele phambili. Kodwa ngaphandle kokuchitha isikhathi ngingena bena ubuke ukuthi siphethe ziphi. Isilomo somculo kaMaskandi ke bafethu ngegama Hlalela umfoka Ndlovu wethule lapha ke istudio sakhe esisha shaba futhi eMabhozeni Record. Lokhu kuvezela khona ke lapha ekhasini lakhe la Instagram lapha eveze khona ke bafethu ukuthi unestudio esisha bafethu sokurecord izingoma eMabhozeni Record. Uchazile ukuthi le studio ke asikhethile ukuthi ke ngabe ucula uMaskandi noma ini, kodwa ke mawunesifiso sokuthi ke ucule ungaya khona bafethu bayawenza nje umculo muhle kakhulu. Khona ke video la eyisample ukuthi ke ngabe sikhipha iquality engakanani, wena uzosilalela yona ke nje bese wehlela ngenzansi comment section ufike usho ukuthi ke ngabe usibona sinjani ke bafethu. Okujabulisa kakhulu ukubona amaciki kwaMaskandi bafethu eqhubekela phambili kangangokuba aze kwazi na ukuzenzela ke esazo awaso istudio bafethu nje kuyinqubekela phambili kakhulu. Lokho ngithi nje ungasithokozisa ngayi video le, ungakhohlwa ukusubscribe khona la ekhaya. Kanjani ke izindaba uzosithola shisa mangabe nje usubscribe ile bafethu okusunge kuvala Mama, ngiyabonga ukuthi ungiphe